Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing, and sharing light for the world to become better. On today's video, I am continuing with the King himself, Jesus Christ. And I want us to look at chapter 17, but I want us to look at verse 14 up until verse 19. Jesus brings heaven on earth. Ngoba sithi masihleli vele siphila la emhlabeni, hey, umoya umubi uyasicindezela. Moya umubi yazi sajijelwa, yazi kuningi la emhlabeni, oh siyasokola. Kodwa when we call leli gama lakhe uJesus Christ, konke okubukumnyama kuyahlakazeka, konke okubukumnyama kuyafa. Zonke lezi zinto abasithumeza ngazo azibi namandla ngaphezulu kwezimo zezimpilo zethu. Amen. Hallelujah. So I want us to go to verse 14. This is a prayer that Jesus made for his disciples. I have given them your word, and the world has hated them because they are not of the world, just as I am not of the world. 15. I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. Hallelujah. Hallelujah. When you abide in Jesus, you are protected from the evil one. The evil one angeke nje azakuhlukumeza, ngeke nje azakuthinte, ngoba you are protected. They are not of the world, just as I am not of the world. 17. Sanctify them by your truth. Your word is truth. 18. As you sent me into the world, I also have sent them into the world. 19. And for their sakes I sanctify myself, that they also may be sanctified by the truth. Oh, Nkulunkulu Baba, Nkulunkulu Ndodana, Nkulunkulu Moya Oyingcwele, ngiyanicela, ngiyanxusa, abide in him so that he abides in you. Le mimoya evunguzayo, konke okubokumnyama okuzama ukukuhaqa, konke okubokumnyama okumi phambi kwakho, okukulandelayo ngemuva ngegama lakhe uJesu, uyakususa konke lokho, uyakususa. And you pray with believing, you pray with opening your heart, you pray, uyazinikezela. The very same way you have an attitude right now, even in the spirit, it should be like that. We should say, in the mighty name of Jesus, ubone senje ukuthi awuzange uzodlala la, awuhleki futhi nokuhleka, uyawuqoshala umoya omubi. Hlalani kuyena, ahlale kunina, ngoba masihlele kuyena asinakwesaba. Masihlele kuyena, he provides, guys. He provides. He is the provider. Akwenzele nawe umangalo ukuthi really, and ibelief yakho ne-faith yakho is the one that's going to manifest things in your life. Ubona abantu ba manifest izinto ezinkulu ezinhle, and then you ask yourself, why mina ngakwazi ukumanifest izinto ezinkulu ezinhle? It's because of awuthembi, you are doubtful. So stop being doubtful. Jesus brings heaven on earth, and in heaven we have everything. Asweli lutho, akunamuntu osihlukumezayo, akekho umuntu osithathela injabulo yethu. Kodwa uJesus nangu uthi ngibizeni celani konke ngegama lami, hlalani kumina, hambani nami ngaso sonke isikhathi, niyokuthola konke, niyoba the happiest people on earth. Ngoba trust you me, kunezinto ozosho ukuthi I really don't relate to this. Uma ufika umoya omubuza manje ukucindezela, wo cha angisiyena mina owakini,
I am beyond awonye. I am not from this world. Amen. Hallelujah. I love you so much, guys. Akube nobumbano nozwana nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Please go to John 17 and just go and read those prayers that Jesus made before he went to the cross.